Come to my YouTube channel, ladies and gentlemen. Please subscribe. Angivutha umlilo wangempela angidingi nepizza ngayishaya kapela mangena kuthi Trail Mosedi. But also look out for Teo Bafeti because he's coming through with a bang. Come to my YouTube channel, ladies and gentlemen. Please subscribe. Angivutha umlilo wangempela angidingi nepizza ngayishaya kapela mangena kuthi Trail Mosedi. But also look out for Teo Bafeti because he's coming through with a bang. Ladies and gentlemen, boys and girls, like I've been talking to Mr. White, Mr. Weezy, behind the Meezy. This time, people have been asking me to say, hey White, I'll solve it and daughter. Sachitelo, Yasnisa, Mjolo the what. So now we've got the solution. We've got a show called Unilahleleni. So we are giving people without being prepared. Why? To say, giving them the platform to pop up the question. So today I'm meeting my boy Chef Senko. Most people mhlamba yamqava boy. He's one of those boys abasha piano nan. Awuthi simringa sitshela story sakhe ukuthi khambeni. Shosho koko. Night, my dog. So bafethu, this is Chef Senko. Hey, my dog. Abantu bazosho ukuthi manje ama celebrity now kanti ayadantsha na. Otherwise fair nje compete thing. Aish, chomwami. Fili. Wena ndoda masekhuluma kanje shokushaye kunzima. Nginenkinga la. Sho king. Ngilahliwe. Mara angazi ukuthi ngilahlelweni. Ngoba manje mina uyazi embedeni sidubula kabili siqhuma kathathu. Ne? Azika la. Azika la. Phela vele yamanga ukuthi mangabe indoda vele ishaya vele ama AK47 ukhala nyonini. Sengilahlelwana. Nama ngazi. Ma nevertheless after ngecharacter lo muntu esiyombona ntwana. Hlanyanyana. Angizona. Hlanyanyana mara fili ya. Ngenzeka nje uqhubisa iqima nje indoda. Amabhodlela siyabhuma la. Yazi ufana ne-pitbull. Yazi pitbull. Ayibona futhi ne-pitbull ijuwa, yazi khomba. Ngiyakutshela. Rwanda bakulahlile wena. Asijo hayi lo muntu lo uyahlanganyana mara ngithi yazi nasiye sombona yabo. Ne. Because manje ngifuna ukuthola iclosure ngithola ngazi ukuthi ngilahlekile. Yeah. Ukuthi kungabi into embarrassing or anything. Ngifuna ukwazi la ukuthi yini le engiyenzile ebhayizayo yabo ngikwazi ukuzilungisa nami ukuthi mangithola omunye umuntu ngiyenzeka ngingayenzi kahle. Ne? Yeah, that's what I'm hoping for. Kingman, awuthi simbone ntwana. Yeah, ne. Ungachekini nawe masifika la. Aso. Ne? Mara masiphuma ngamabhodlela ngiyakushiya. So Kingman then. Sure. Ukubo la. Yeah, it's a pleasing life. Yeah. Ne? Sure. Izinja zikho madala akhe akudala wagcina ukuthi. Angikabi uyephela ithuwa. Wele mazi. Akusubiyela. Hayi, uyangifana. Hello. What is your name? Uze mina. Kuze wena ufunani wena? Mawufuna mina wayihamba naye. Yena ufunani? Uphumela ngaphandle. Uphuma kuzenzani? Ufunani? Ukubuza something. Ufunani? Okay, can you explain? So we got Explain. yeah. Ufunani? Ngoba uthathe ufunani? No hamba nami. So uzokhuluma nami ngeke azakhulume next. Ngeke azakhulume next akuthembisa. Ngicela uvela. Shekile ngathi juwa. Uthini? Wow, uthini? Uthini? Akhulumi. Uthini? Akhulumanga next. So Akusiza ngathi. igama lami uSeyu. I'm from the show ibizwa ngeUnilahleleni. Usho ukuthi uzendaweni right. So I think by the way ulwa ngakhona yangisendaweni right ngokubuda amazi lethe uya. So a show is about giving abantu a platform. For instance, you guys were once in a relationship. And then izinto azivayanga grand. So no, I need to see naye so that azokwazi lento asibizele yona so that we can ask him a question and just
unembuzo yena. Let's say mhlambe if ngingabuza ukuthi you guys were once an item enahlukana. Wayangakutsheleni ukuthi sihlukaniswe yini? Akazi. No, Yiko sobuza uthi wona. akazi. Oh, wazi. Ngilahlelile. Boyenza nomngane wakho. Ngani wakho? Ungathi umngane wakho. Ungathi umngane wakho. Ngibuza wena mayibo yenza nomngane wami. Manje wa usondela kaye. Angithi ngikhuluma nawe. Ungabaleka, angithi ngikhuluma nawe. Baleka. Asilwe. Noma I ngini. promise Noma ngini. asizangungukula. Uzunanesibindi sokuthi ungilanda ngila kithi. Ufukwazi ukuthi ngilahleleni. Ilweke ukuthi ukusondela kimi. Wow. Umeka. Angithuze kimi. Ngize Manje wayibaleka. Thobe intwana. Wayibaleka mina ngikhuluma nawe kahle. No akaphathanga weapon. Ngikhuluma nawe kahle. Angithuze kimi ukwazi ukuthi ngilahleleni boyenza nomngane wami. Ngani wakho? And the worst thing chef now awushonga ukuthi there was issues zabangani. Yeah, ngiyazi into ekhuluma. Exactly nayo lento emlethe kuwa akekho shona ngayo. Akazi. Cause uyazi kahle ukuthi bekayenza nombali. Awumazi umbali wena. Bani? Awumazi umbali. No ngiyabuza umazi umbali. Jona vuma uma ngabe amcava umbali vele usho amazi umbali sizosola weekend. Benenzani wena nombali? Senzeni uthini yena? Athi uthi wazi kahle ukuthi benenzani. Okay, Uyangitshela umbali. Uyangitshela umbali cause umbali umngane wami. First of all uyakutshela ukuthi wazi ukuthi uJola nami wenzani uyaphika. Uyaphika umtshela ukuthi mina ngumngane wakho. Yini leyo? Kahle kahle uyangidelela. So ima utshele umbali ongani wakho. Wathi wena naye ningabangani. Sabangani. Yazi. Uyaphika. So umbali ufita kanjani kule picture? Why yena aba medium speaker naye because lo hambi lashela umbali. Hambi lashela umbali makamtshela ngami wathini wathi sabangani. Uyangiphika kahle kahle. You did? Ngiyakutshela. Okay ntwana, maybe I think this is the best time and the best platform we explain istory sakho so that usibizela ngamanyala nathi because thina when we came here you said when we came here when you said nahlukana and you don't know because usister uvele wanyamalala wakubluchika nani khuluma ngombali so that we know the story even our interventions kube indaba yokulungisa ilona mangabe yalunga. Bheka. Indaba kaMbali mina ngiyazi. Ngazi ukuthi But umbali yamazi. Umbali yamazi. But before uthe ubani umbali. Thank you. Inhleke isizela ukuzosolve ngoba ngathi ukujika. No, sisolve. No, into esizile indaba nawe ngathi ustabone nophushe attitude and manje sizama ukusiza. What if we came here and then we find ukuba wena vele uyikaka? Maqeda uzongizela namakhamera. Awuyangijwayela. Okay. No, uyangijwayela wena umthetho wakho. Uyangijwayela. Ngikhomba wena because lento yenza manje amasimba. Don't stop. Lo muntu lo akakezana ukuthi sizeleni mara so uyazi already. Angithi ufukwazi ukuthi mina ngilahleleni kahle kahle. Sengiyakutshela manje ukuthi ujole nomngane wami. And on top of that uyangiphika. Mawunaye mina ngumngane wakho. Angimdlanga. Wow. First of all mina nawe sikhulume nge-friendship. Besenzani kahle kahle mina nawe? Besabangani mina nawe? Ebantwini sengumngane wakho. Sukela nini? Umbali akusabani. Sukela nini ngumngane wakho? Umuntu ojola naye Thuli ngithi. ngicela ukubuza mina. At any point when did you notice anything ukuba mhlawumbe kukhona amanyala enzakalayo? Nginothise kusaqala. Waqhubeka naye. Ngaqhubeka because bengicabanga ukuthi maybe into ezodlula. Because every time mase ngifika umbono sikangenzela into zokuthi mina ngise studio ngiyarecorda nani. Namanje simthole studio. But still. So evidence ikhona. Wait, because data bekangangitsheli. Bengazi makazoya then angimboni manje yena sekase studio every day makumele ngimbone nje nise studio yini le. So you never made time for him and not not that ufuna mina but umbali mamdiscover because there's a lady mase studio esimtholile uthi bekathanda ukwe studio nombali. Yeah seba mina kasangilandi sebayahamba nombali ayikho oh wena kahle uphika izinto zenzayo uphika izinto zenzayo uyabona from the first place kuba awuyenzanga yonke lento le because my indaba zakho ziyakuhlula yazi into engidlulayo awukakeze ukuthi sizeleni la kuloko ngilahleleni ngitshiyile ukuthi chihuahua uyakhuluma oh ubani uthini ngami wo uthini ngami no you meant yo
I-metaphor le tani. I-metaphor isebenzisa kubani? Metaphor yani? Kahle kahle wena uyangilinga wena ne. First of all ungilanda kithi. Ungilanda kithi maqeda uzokhuluma nawe. Bayabambana at least iza kahle. Nawe mawuthi basikulande kini nami singakulanda kuphi futhi? Akanayo right ukuthi aze kithi. After lento ayenzile. No, yithi we are the mina ones. sengiphumile kuyi. Yithi abeze kuwe because Uphuma kini Then kanjani? bekumele ngabe uze kini asazi isitori sakhe. Because right now Uphuma ayikho kimi kanjani? Ngingazi ukuthi ngilahlekile. Ngiyakutshela ukuthi enemuhle yazi. Wena guys. Ngilahleleni. Umlahla kanjani umuntu ungamtshelanga ukuthi ngiyakulahla ithofu. Angibona ngaphuma kuwani isibo songidina vele. Manje wakuthi Sengiyakutshela manje bosongidina. Izinto zenza. Mina ngikhoma ngawe estradini, mina ngithi ukhoma ngami kodwa unabombali esayidini. Kodwa umbali. Angeke ngikhohle umbali. Umngani wami phela ungakhohle. Yo. Eshibanganishayisi before ni start umndeni. So we need to find a solution. Untana is here too. Untana, I want you to apologize, ma. That's if you are willing to do that. Uxolisa kanjani So sure Fethu. So mina I want like usho whether are you here to, but mainly issue it's all about when assist tooling. It's about giving lo muntu osibhalele a platform to pop up a question to find out which I. But before we get there, Untana, for me now from a side in now, I think also for my viewers, I want you to admit to say umchitele nombali because mind you when I was into innocent all the way mina I thought we out check grand hey zohlangana nomatlakala kanti yimi umatlakala. Vele uwe. Uyahleka uwe vele. No uwe. Sister usakwatisa. Yeah. Mamela ngiyaxolisa noma ngingazi ukuthi thina. Yo. Yabo inkingi lapho. For the fact ukuthi uyaphika ngibone nama chats wakho. Yo. Ngibone nama chats. No, bekungasubu. There's a reason. Okay, there's a difference between ukucheater nokuflirt. When uyaflirt wena. Yeah. Uyaflirt unomuntu. Flirt nomngani wakhe. Angifuni kuba rude like uyangitext ukuthi hey, how you doing? Then I love you ngenani. I love you mina. Wena. Uphi uzuyamtshela ukuthi vele mina bengilokho ngikubhekile since vele ngifuna wena. Yini leyo? Uzophika namanje. Uyaphika. Mamela okay uyaphika. Ngicela ukukhuluma phela. Okay, asikanini chance. Yabona manje masiloko. So sizokwazi ukureacha ilori. Uyaphi-climax. Siende yonke lento le bheka ma. Yabona ayikho into engisazoyenza uzobona kahle ukuthi like ngiyazisola ngalento engiyenza. Vele ayikho. Mara ngifuna ukuthi wazi ukuthi ngaphandle kwakho mina angisakhona. Futhi ngaphandle kwakho uthandwa angisaliboni. Ngiyazi ngonile kodwa manje ngifonela ngicela ubambe ifoni. Kodwa umbali ngibekele eceleni. Phone kabani? Mina ngibambe i-call yakho. Ngiyazi ngonile ngimoshile. Yeah. Kodwa awe mina ngisathi. But truly like the way I think ubuso bakhe angazi ukuthi unjena ukanje. Awu. Futhi makakhuluma manga ke ukanje. Awu. Akekho mina futhi futhi nje ayikho into engizoyizwe phuma kuwe manje. Okay ngiyaxolisa ke. Oh yeah. So yeah. Indlela oxolisa ngayo le. Xolisa kanjani? Obulahayo manje uyalwa. Uyangilwisa. Ngijabulele ukubona. That's why. Ujabulela ukungibona ini? Ungizele namakhamera bese ujabulela ukungibona. Yo. Amakhamera Inkinga vele. Kahle ufuna ngitrain. Uyangichithela then uyangitrendisa. Yo. Okay. Indlela yenza ngayo izinto le. So, truly, let's be honest. Bomthanda ne? Yeah. Oh yena uthuli. Truly bomthanda. Angazi ngithanda. Yo. So I mean why manje so wenze kahle ke wahamba nombali? Awuyazi. Mara ngihambanga na. Awukazi umthanda. Wenze kahle. Ahlale wena ahlale. Okay, wena uzuhambe nombali bosu. Wena ubona ukuthi angikuthanda. Hayi. Bongaboni. Ayibona umjuthi. Hey, vele. Yo. It's not like ngiyaphika. Ha. Hey. Angiphiki vele. Angaze mina ngakuthanda. Ngakuthanda. That's why ngiphume kuwe. Ubonisa ukuthi angikucingi kahle. Acala khambani. Hambe ngikwenzele ifavor. Ungenzela ifavor ngokulanda amakhamera. Akusho silento yakudla phela ikulalisi mhlawumbe ikuphuphisa kabi ulanda namakhamera. Ufuna ukwazi ukuthi uhlukane nawe why?
ufuna i-reason ukuthi Sure. ngikulahlile. Sure. Why ngikulahlile? Angithi manje ngifuna ukuthi ngazi ukuthi mangizitshintsha ngithola umuntu osharp Angikuthandi. Vele nawe awukaze waba right. Uthini? Awukazi waba right wena. Awukazi waba right. Iziningi nje izinto bolekha kuzo. Uyacabanga ngokukhuluma noma Iziphi. Iziningi. Yo. First of all, angifuna ukuthi ayisho. Available for wonke amantombazane i-red flag. Oh yeah, Angikho number available. 1. Available. Naba bombali bayakuthola. Yo. Futhi for the fact ukuthi asuna umbali kuphela, vele amantombazane amaningi ayakwazi wena. Vele. Uyavuma. Because bengicabanga ukuthi Yeah, mhlambe red flag. uzothi one of the reasons. Kodwa yena wayeperforma. Yo makabheka lesho ukuthi. Asivale esho. But yazi nje bonke vele masehlukene bathi we never Yeah. did well yeah. Basho kanje. Vele Number ngeke number. ngikhiphe Yo. Ile Futhi ntombi kahle kahle ngasho ukuthi ukufika kwakambali ne. Ukufika kwakambali kuvele kwangiphi solution nje ukuthi ngiphume kuwo. Ngokuyi excuse. Asuke ngikhiphe kuwo because if bengikuthanda bengizolwa nawe kudlule. But nje umbali vele Ile ntombala ayishoyo na. Umbali ayishoyo. Ntombi yakho. Performance. Sikakutshela. Into ayishoyo le. Uyazi ukuthi uthini umbali? Uthi Uthi ngikhaza ke. Yo. Yo. Yo, dog. yeah, ngitshelile ngale juwa. Man to man, but yo. Loko ngibhizi ngiphikisana nawe manje ngathi sishaya dialogue No, ungijwayela amasimba. Ungijwayela amasimba. No. Ungijwayela amasimba. Ungijwayela amasimba. Yini lento esikhuluma ngayo? Ungashifta ngithi ukukhuluma nami. Manje ungazongisondela. Uyala. Oh, phela izandla zakho ziso. Sekumele uthola ama security manje. Imancane. I think Uyangijwayela. Angeke uzongilanda kithi uzongibangela I idrama. think ake ngikhulume Ubani ubanga idrama? Ubanga idrama for the fact ukuthi ulanda amakhamera. Ndoda uyavana ndoda. Wena ungijwayela amasimba wena. Ungijwayela amasimba. Awuna Ungangibambi. I know but I think Mina uthando ngikuthanda. usavutha la. Mina ngikuthanda ungekele. Ngiyakwazi masimaso. Ungibangela idrama maqeda uzokhuluma soft nami la. Relax. Ungekele. Relax. Uyangidina. Relax. Uyangidina ngekele. Uyanginyanyisa. Futhi ngiyagcina ukukhuluma nawe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. I thought in closing, King Ukraine, are you happy with the outcomes? Aso. You? When are you happy that finally you got to tell him about you knew about Abombali and Wangana so move on? Thola bangcono. Yeah. But ngathi uyahetheka mina mangibheka ebusweni ngisabona uthando. Noma ekubamba laphayana ngiyakubona ngathi ufuna ukuba like Uba soft inya. Uthando for yena. yeah like you know the eyes the love is Ungamnako nje uyahlanyanyana. Ngiyahlanya mina. Nyana. Ngiyahlanya. Nyana. Nyana. uhlala kancane. As long as afaka ukuthi ngiyahlanya. Bonisa ukuthi angidelela kahle kahle. That's why umjwayeze ngabombali. You need reconciliation. Ila bheka Ayikho. Umjwayela amasimba. So yeah, I think Uyangidelela kahle kahle uyangidelelisa. I think what Chef wanted to ask was akubuza ukuthi umlahleleni. So I think Kingman we got the answers. It's really answer. So when you noma ngabe ungavumanga. Yeah. Uzovumanga phela. Angivumanga. Awuvuma So, uyaphika Angilalanga naye. Ngikuthetha nje ifoni sekukufeva lokho. Ukufeba. Wenzani? Awungidelelisi lento oyenzayo. So wena ukwazi ukukhuluma nomuntu communicate umtshele ukuthi ejo lento eyenzayo angiyithandi. Oh, okay. Njoba wena bongilwisa uma ungithola ngikhuluma nabafana. Yini le? Oh, i-right mayenzwa kuphi? Mina kumele ngiyenze. Yazi lento injani? Ngakunika ican manje ulibambe. Ngilinika omunye umuntu alibambe. Iduzu lelo for wena. Example. Mangafaka umbhonzi, nawe ufaka umbhonzi nalo wafaka umbhonzi lapho usazoyiphuza lento la. Ngeke usayiphuza. You know why? Lo mbhonzi ungcolile so cabanga amajida wena lokhu uyangibamba. Umkhuluma nawo mose ngilanga. Ngenzele example Nami sengiyakuphendula. it's a meta 3 this one not a meta 4. Hayi ya. Angilanga nawo ngikhuluma nawe. Uyaphasa nje. Angithi nawe ukhuluma nawe. Uyaphasa nje. Ngiyaphasa mina. Wenzani? Mina Iphiwo ngiyaphasa. I think- Meslithi. I think isilungu sikushada umdisi. Shame. Udonye. Shame. Ukuthi wena uyafaila. Ungalingi ungifanise nawe. Ungakhohlwa ukuthi phela mina nawe asikho ku level 1. Mina ngizwa ngesilungu ukuthi Sengiyakutshela. Yazi.
Siphi isilungu ngoba since ufikile nje la akwazi ukukhuluma isilungu. Angisipelele uflabbergasted. Hey. Guys, man. Uyangilinga. I think I understand No, now why no, the, uyangilinga. I understand now why the relationship never worked. Yeah, you guys Chihuahua. ni toxic nobabili. Like Chihuahua. they won't communicate. No, angeke azoyenza into angafuni ukuthi ngiyenze kuye. Yeah. Angeke. No. Let's expect ukuthi izosebenza. Yeah. Angeke. I think Sisuli, thank you very much for isikhathi Truly. Truly. Thank you for isikhathi sakho. I think into besizele sithulile. And I wish you all the best uthole awuchiye grand Asengithulile. engeke kubize ngeshiwawa. Oh, uyahleka. Ayo Uyahleka. childish, no wonder Uyabaleka. bakulahile nawe. Uyabaleka. No, I uyabaleka. think Truly. Sibonge Hey, kakhulu. uyangidelela lo. Yeah, no, Manje sis, wayimele friend. lapho sondela phela Camera uzongitshela guy. lento ongitshela yona. Sondela. Yeah. Sondela. Guys, Uhlukane nawe kuqala mina ngahlukana Manje. nawe. Uwangilethela Manje. idrama nje ufuna ukwazi ukuthi wayengikulahlile. Ngilandeleni. Abayitala. Fisela inhlanhla. Ungaphinde. Yabo lento yenza ungaphinde uyenze. Hey, ladies and gentlemen, ngathi ngingene sivale, let's wrap it up. I think it's say toxic, so I think they will never get back to each other. Get back. Yeah, uThuli. Yazi ngathi ungayenzani? Ngathi uthola umuntu utshayiswe imoto laphaya. Yo. Sathi uye-ICU ufika ukunqaba Cabanga uzoyihlanya. ke ngithola ngcono kunawe. Oh. Yeah. Akahambi nangenyawo ke. Yo. Hey Johnny. That's fine. Let's walk. So, ladies and gentlemen, we came, we saw. So the aim was for Uchef to check mangabe they still riding. So he managed to pop a question about Onglahleleni, and when we found out Untwana, yeah, I check gunshot Nanis Bonel, now money. So even Abumbali, ish, and a veil, Abumbali. You must have Abumbali, veil, ish. Bashova na bombani. Yazin, subscribe to Ilona Yethu. It's YY TV on YouTube and all social media platforms. I'm out. Mr. Weezy. Bye-bye.